Hayi cha usungisizile bengingakwazi ngempela. Macingwana mfethu sikwazi njengomuntu ekuthiwa ngolimi lasemzini uyi celebrate ezweni lakithi umuntu odumile othandwa abantu okhonzwa abantu ezweni namaphethelo. Naku sithola indaba ezingezinhle nezingemnandi ukuthi usuze wabaleka nasekhaya waba sekubhaceni ngoba usabela impilo yakho. Kwenzakalani Macingwana phakathi kwakho neqembu le-IFP noma ubuholi be-IFP? Angiqale ngilungisela angaze ngibaleke ekhaya mina ngibe sekubhaceni. Mina mangifica ngolinye ekhaya ngifica kwelinye mangifica ngolinye ngizofica kwelinye ngathi ngiganiwe mina nginesithembu. Angishaqi futhi okwesibili akunazi ingodosi ngenabafazi. Yeah. Manje ke uma ngabe mina njoba kusebusika nje iphithiza amawala manje yambe ifuthumeza zonke izinto. Yeah. Yebo. Macingwana kwenzakalani mfowethu? Mfowethu lapha mina ngokuzalwa kwami ngizalwe eNkandla. Indaweni yaSongani edume ngokuba ngeyaseMabhuqweni. Yeah. Kuleya ndawo mfowethu indawo leya thina nje siqala ukuthi iqhwebe emehlweni ethu iqembu esasilazi lenkululeko inkatha. Ngikhumbula ngomunye unyaka sifunde esikoleni kulethwa amakhekhe ngicabanga ukuthi kwakusabhazwa nje lento feeding scheme. Kulethwa amakhekhe mangibuye esikoleni siphethe lamakhekhe kade siwadla esikoleni. Siqhamuka sethiwa hawu niphethe uphungu ngani maZulu yabo. Ubona hayi amaZulu indala kangakanani. Khona amakhekhe ayebizwa ukuthi uphungu ngani maZulu yabo. Kanti kwakugwenji kwethu esasunikezwe uhulumeni ongaleso sikhathi. Into eyenzakalayo ngoke safunda ama-culture ngagida ingoma ngaze ngaqala ukuhamba umhlaba wonke phesheya kweyilwane. La kwaZulu kuphethe inkatha, eSouth Africa kuphethe i-ANC. Ikhona futhi i-ANC lapha kwaZulu. Kodwa into eyenzeka ngani yakwethu ukuthi ngokukhula unembeza wami oqala ngifika la eThekwini. Mina ngangimbuka kabi umuntu okuthiwa akayona inkatha. Ngenxa ukuthi into engikhule ngayo kodwa ngenxa ukuthi ngangiyingane ngangingelona iqembu lezepolitiki. Ngangumntwana nje oyifundelayo oyifocusele phesheya ngehla nganyuka kwamazwe omhlaba kodwa futhi into engangiyazi ubuntu botho ama-culture ukuthi njalo ngonyaka sizoya uLundu. Ngikhumbula ngisala ebhasini ngazi ngathi umama akathandaze sho into zami ayihambe kahle ngimncane. Ngisale ebhasini kwathiwa sayadla sabathathu ebhasini liyondini sifunda isikole ngenxa ukuthi sasala emacultureni kanti sizipiliyoni engomeni. Engikushoyo ingane yakwethu abazali bami ubaba ongizalayo nomama ongizalayo ubaba uze wahamba emhlabeni enkatha. Umama namanje nje mina mayezwa kuthiwa khona ngikukhulumile umbono umbone ngubekele ngenkatha uvela ngangikhulumise. Khona ihlaya ngifuna ukuliseka nje ukuthi mama ngathi ngefika ngelinye ilanga ekhaya wathi ngokubona uzophakana ubani ngokubona ubani nobuhamba wedwa nje ungenamba ngokubona uzophakana ubani hamba phakana nababe ngizokuthiwa kade ubancoma ngithi mina ngingobani mama ngoba unayiphone bangitshela ngitshela ingane amafonini. Sengisola ukuthi impwethu umlando owakwaZulu abantu abawazi umntwana ophinda angene kwakuye ngo-12 ebusuku kuzosa uvoto kwaku-1994 ngomhla ka-26 kwahlanganwa naye kwakuyena kuJacob Zuma ubaba uJacob Zuma kuzoba ubaba uThabo Mbeki bese kuzoba uMandela uDe Klerk baba emdonse efonini selector oyedwa ke ngoba kwakufanele kube nezivumelano zokuthi izwe liyanga umntwana ophinda ke ninqwakha ethi izwe ena kwazona ayisafika kwalokho into egcine yenzeka ngane yakwethu ukuthi
umntwana wakwazi ukwehla ngoba kusungulweni kwakhe inkatha ngo1975 ANC from the ANC Youth League ANC ayizange ize imjahe ithi akafe yamnikeza independence yakhe in freedom yokuthi eyaqhubeke enza kwenzayo ngokwelungelo lakhe and mind you amalungelo ayengakabi njengamanje kodwa because politics is got one line of lokujana expression so into eyenzakalayo ke bavumelana ukuthi cha ayingene inkatha ingabi independent KwaZulu-Natal uyakhumbula ukuthi ngisho ku1994 inkatha yayifakwe ngeTpex kwi-ballot paper as a result of that so and then ama demand akhona kwakuyikhona ukuthi uZulu Kingdom awube absolute kingdom in terms of ukuthi ube nama benefit alingana nakamongameli osuke ephethe izwe because he was comparing KwaZulu-Natal equivalent to Swaziland so uMandela wathi ayi akulukulula lokho wazi wathi mina mangivota ngizobuya mina ngizovotela la bekhuluma ngalozo ekhathi ngakho ke athi Miami phezulu ngo1994 27 April wagijima wayo maphezulu kwekhanda lethuna likalanga libalele wathi dear Mr President I'm standing here before you to tell you that today South Africa is free lokho kwabo umlando ongasukumi phansi ekhuluma iqiniso lonke neqiniso lodwa because he was not just expressing that he was also expressing the victory the first victory kaMandela ukwazi ukuhlula umntwana ophinda angene ukuthi akwazi ukuthi amukele ukuthi iKwaZulu-Natal ingaphumi eSouth Africa ngoba umlando wonke weANC uqhele kwa injalo Macengwane sibonge impilo yakho akukho ukhixizana kube khona phakathi kwakho nobuholi benkatha njengoba sizwa endabeni khona lento ebizwa kuthiwa i-freedom of expression mina ngiqala ukukhuluma ngeinhlangano zezepolitiki mina I will set a record straight mbongo Ncukumane mfowethu inkatha ngicabanga ukuthi usopolitiki enkatheni mhlambe wayedwa wawuyena umuntu wamaphinda ngene yakhekeka kabuhlungwana ke inkatha yakhelwa egameni lobukhosi ubukhosi is an absolute power engaphazamiseki the only thing that we have to do is to bow with respect yingakho ke kukwaze ukuhlonipheka ngoba yabona nje amaNazaretha abizwa kuthiwa inkosi yamaNazaretha yingakho ehlonipheka ngokungangabazeki uthanda noma ungathandi namanje ke mntakababa ngiyokutshela mina inkatha umuntu wayezipolitiki enkatheni uyedwa umntwana ophinda ngeke laba abanye noma beyazi politika some of them but they have a problem yokuthi they can't express their opinions they can't express their feelings politically ngenxa yokuthi abazazi noma sebe right noma sebe wrong ngoba mawuzokhumbula ukaMagwaza Msiba kwayilokho eshonto yodwa ngithunywe umntwana yonke indawo ngithunywe umntwana kwagcina sekuyihlaya waphuma enkatheni kade national chairperson we-IFP uMagwaza Msiba wasuka lapho wavula iqembu lakhe umntwana ophinda ngene waphatheka kabi umntwana ophinda ngene wayengafiki wayi-express ukuthi akaphathekile kahle ngento yenziwe uMagwaza Msiba kodwa futhi akazathi akabulawa waqhamuka nobaba wayeno-babyface namabhasi angisazi nje noma ubabyface usakhona noma amabhasi asakhona kodwa akazafi usaphila manje wasungula inadeko le yona yebo ozibajiyana lo baba lona uphile ifreedom emnandi ngoba umntwana ophinda ngene wayazi ukhaya Khumalo wazomthethisa enkompeni ye-IFP
umntwana ophinekolo wamxosha waphuma engxodozela ukhaya kodwa akazabulawa ukhaya namhlanje usekhona so into ebaluleke kakhulu la is to understand and know politics njengamanje inkatha yagcina ukuba ne-conference yayo usekhona umntwana ophinda ngene ayiphindanga yaba nayo i-conference uyakhumbula ukuthi ngo-2011 inkatha yasala nomasipala ababili okwakuwulundi mangaphuthisi nenkandla la kuqhamuka khona uNtuli yabona yafa yaphela inkatha emveni kokuthi ngo-2004 kwakuphethe ubaba uSenzo Mchunu as unobhala jikelele kaKhongolose ila iANC iyangena khona ngonyaka ka2004 ingena kwaZulu Natal ayiphethe phela umlandi wazi ke ekhanda ngoba ubaba wakhe umlando so into eyenzakalayo kwethu la noma bangakhanyisa futhi hayi ukade wonakala uNkulunkulu amosha kudala nje so and then kwalokho umntaka baba mawuthi ebuka iANC iphatha from 1994 kuze kuzoba u2000 manje noma beqala bebambisene manje noma u2024 kuze kuzoba u2024 yonke leyo nto leyo ikhombise ngosobala ukuthi umntwana ophinda ngene kodwa he has been in the national parliament from 1994 waba uminister waka home affairs iminyaka ngeminyaka waphinde wabreaka irecord lokuba is the most acting president of lifetime sasithi masifunda esikoleni sizokuthiwa umntwana ophinda ngene uthola ukuthi abahlaziye ukhosini bathi hey kunyuka ngisho amandla erandi kuphethe umntwana kusha abantu bakwaZulu ngoba phela ikinto esasiyazi kwaZulu thina ayishunya into eyodwa kushunyayelwa inkatha sihleke size silala thina ngalokho singazi ukuthi amandla erandi anyuka amakwenze njani ehla amakwenze njani kodwa wakwazi uku-acta as acting president more than 22 times akekho umuntu wakwaba acting president ikhathi eyiningi kanjalo acta ngoba shuthi wayethenjiwe umntwana manje ke mina ke ukuyi-expressa kwami enkatheni ngamaphutha ayenzayo akunankomfa bathola omasipala abaningi ngo-2021 bathola amasipala abaningi kakhulu baphatha ama-district amaningi kakhulu into abayenzile bavele bonke umuntu wayomba amafosholo wahamba waya endaweni la emanxiweni lakwasala khona amafosholo bathatha lo mafosholo bazomba igolide at the expense of our society at the expense of our life and manje ke mina njengongizwe umlando wamchunu president of the Bantu Nation angisoze mina ngakuthulela lokho ubufakazi oqanda ikhanda umasipala wasemajuba bankrupt umasipala wasothukela bankrupt umasipala wase emkhanya kude umasipala wasejozini ubankrupt umasipala wase eshowe ubankrupt umasipala wasemelmot lapha emthonjaneni is bankrupt umasipala wase emhlathuze is bankrupt uyabalisa ungwenzi lapha lo inyasa liyakhala lithi inyasa uma ngabe udayisa owakwenu nawe uyofakela inye langa liyaqala liyabalisa malibika usizi manje liyavalelisa imndenini ayisebenze leyo nto. This is politics. If you have feelings, get away. And then bese kuzoba umasipala wasenkandla awunanga ngisho isent abasebenza abaholi abanjani maqhulusini laphana is completely bankrupt yabona ngicela mina wazi ukuthi ngempela kubo bonke labo masipala uma lento engiyikhulumayo uyingamanga ngicela umphakathi wakhona nabantu abanomsebenzi othinta umasipala kanye nabantu abamasebenzi bakamasipala lezi inkinga engiyishoyo ngabo bonke labo masipala nginamanga yini. And the majority of municipalities in KZN, they are governed by IFP. And the IFP iyona kanye
uLundi is completely bankrupt yabona. So manje into oyibukayo lento yokuthi uma ngabe ngempela umntwana ophinda angene ayinyanya kanje inkohlakalo engasekho shuthi ukuyinyanya kwakhe inkohlakalo sekuphindwe kashumi. Ingozi enkulu kakhulu abantu abangayinakile. And nalabo bantu abathi umuntu mayikhuluma futhi uthunyiwe. Yabona Mbongi, ngiyakutshela mina iqiniso. Neqiniso lonke, neqiniso lodwa. Ngithi mina Nzombane noMafu ngokumane. Ngithi mina umuntu waqala wathi hawu uSibani uthunyiwe mayenza ukuthi okusiwazi ngayo ngani na obona ukuthi elokishini noma endaweni yasemakhaya make kwantshontshwa inkomo zesela uvala yonke imigwaqo make kwantshontshwa imoto yesela elokishini kuvala yonke imigwaqo ngize ngisho amabhanoyi alidle ngisho ukudla isela ngoba isela akekho umuntu ongafuni ukuntshontshwa njengesela ngoba lathi ilona kuphela enelungelo lokuntshontsha nalabo abantu abathenga abantu ukuthi bakhulume bahambe beveza inkununu bekhuluma udoti bahambe besakaza ikiwi emahotela yonke le nto leyo lemgodoyi iyona kanye eyenza ukuthi ugcine ngosuku bephenduke bezothi ungisi uthengiwe ngithe obani mina ngasha umali mabakhithiza mafinyila baze basala netulo empilo kwaZulu Natal akaze ngizikona noyedwa umuntu we-EFF because they are the political genius, they understand politics. And uZuma uyakhumbula inkatha umntwana ophinda angene ebizwa ngeGash to iGash ebizwa ngeGash kutelekiswa igama lakhe lakwabo lokuthi uGatsha Buthelezi inkathi ibizwa ngokova kuthiwa okova iGash yabo. So leyo nto leyo kuthuka umntwana ophinda angene kodwa lokho akaze asukuma abantu abana. uZuma wabizwa ngomdlwenguli uthatha ishawa ibekwe ikhanda lakhe eyiswa enziwa yonke into eParliament inkathi campaigner wonke ama-volunteers enkatha ecampaigner ngokuthuka uZuma ebizwa ngesela ebizwa ngoGupta ebizwa ngomdlwenguli ebizwa ngisho nawo makhelwane bakho Ntuli bethi isela uma selintshintsha iskipa lagqoka esinye iskipa ungakhotha ukuthi isela lelo. uZuma was smiling when uThamsanqa Ntuli esho leyo nto because he understands politics. And then uJulius Malema when he expresses himself and politically and ngayo yonke indlela uyaqokothisa khuluma eqise. Mina ngikhulume no kunjana no ngakandavula obaba uSiril Ramaphosa no baba uSenzo no Gudlamatashe bonke ngoba they owe me as a citizen of this country. But in the end of the day angazi mina ngisingeke uyangithi ngithini. And then after that ngaphinde futhi iNFP ngayigxeka ngendlela engigxeka ngayo ubaba uBhansi akakaze ukuthi athumela abantu ukuthi bawukhema emizini kababa. Instead of ukuthi inkatha ethi mayithi ungizwe siyamsaba uzosihlula ukuthi akakabe ke ithumele noma ke ama genius ayo ama political scientists awo azoba debate ama points ang invite lutho uTothula Sizwe uNtuli uBulawayo lo hamba sengathi uplug ogesi nawo yabo kuzoba istar ubaba umkhulekelo kuhlengwa yabo. So bonke labo bantu akakaze besho ukuthi kimi no sicela uMacingwane sondele neno ayichaze into ayishoyo sesimzwile futhi siyaba encourage abantu ukuthi bakwazi ukuyi expressa ngendlela abafila ngayo ngoba inkatha
umntwana ophinda ngene wayisungula as a democratic organization that will govern in a democratic constitution of South Africa. Akaze kwenzeke lokho. Kunalokho into eyenzakalayo mina hlasela umzika baba, hlasela omngami, ngiyathukwa usuku nemini, no points. Okusho ukuthi inkatha is the poorest political organization that deserve to be perished if they don't comply with the rules and regulations of this country. But personally, I will never allow inkatha to be perished. Ngoba ngiyazi ukuthi laba abayiphethe njengamanje inhloso yabo ukuthi bayigainise bona bayiluthe futhi umntwana aphinda ngene uyoguquka emalibeni akhe. Ngakho ke therefore I will set the record straight ukuthi mina soon and very soon ngizoya kwaphinda ngene ngiyobona umntwana uphumzile ngibone inkosi uMaphikelela umntwana uzozifa ngikwazi ukubaceba kahle engikushilo nengakushilo ngikusho kumntwana uzozifa so bezokwazi ukuthi iqiniso lonke neqiniso lodwa lazeke uDeputy Minister ngani mo public health memo wabani lo transport hayi unational ubaba inkosi sembongo nobuthelezi yabona yes bese kuzoba ubaba uhlabisa ubulawayo uminister wakhokha ophethe amakhosi kanye nokusiwa kwamapipi ezweni lonke jikelele nomasipala yabo bese kuzoba umkhuleko oDeputy Minister wakwa transport and the transport i-portfolio enzima kufana ngabe Deputy Minister mhlawumbe abawu3 noma abawu4 ngoba we got a serious problem yokungabi khona kwemigwaqo right i-vandalized elungiswayo iyarojwa ngenxa yokuthi kongiwa imali uze bayidle neyifebe. Into eyenzakalayo ukuthi mfowethu uminister uDeputy Minister mfowethu umkhuleko Hlengo akakanali ilungelo lokuthi under a constitutional government under constitution yase South Africa and under the code of conduct oyokusebenza aphinde under i-constitution yeqembu lakhe national spokesperson Deputy Minister of Transport member of parliament under oath azothi mina we want to officially declare Ngizwe Mchunu as a #1 enemy of the IFP. Therefore, all the members of the IFP should treat him so. Khuzeka Mpanda. KwaZulu leyo nto leyo is a declaration of war. So manje, if I was stupid, I was going to respond exactly as his words. Because he is the mbu. So manje and he don't know nothing, yabona. So he don't know politics. So into eyenzakalayo ukuthi because I'm the leader, I can't sell my soul for nothing. So all I'm saying, ngilandele imithetho sekelo walelizwe ngalakwezwe ngayomvulela iqala kanye nalabo abantu ababechaluza emzini kababa njoba ngenza ukuthula sizwe. So manje bona if they are